Thina njenge-I-EFF KwaZulu Natal sishaqekile ukubona uNgqongqoshe wezempilo nabangani bakhe bebhiyoza bejuxuza lapho obekuthiwa khona umcimbi wokuhalalisela usuku lokuzala likaNgqongqoshe. Lento esiyibone laphayana ayamukelekile neze, into esingayichaza njengechilo njengehlazo. Lapha uNgqongqoshe wezempilo okuyena ngabe uthi asigeze izandla, sifake ifonyo, sifake isanitizer ukuze sivikele ukusabalala kwaleli gciwane. Kuyena obhiyozayo nabangani bakhe basondelene, akukho ukuqhelelana, akukho ukugqagqana, akuhlonishwa imiyalelo. Sesithi-ke njenge-I-EFF silindele ukuthi undunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala amise emsebenzini bese eyamphenya bese amthathela izinyathelo uNgqongqoshe wezempilo noMagugu. Sihlaba futhi ikhwele emaphoyiseni ukuthi akaboshwe ngokusheshsha okuzabhekane nengalo yomthetho yena nabangani bakhe ngenxa yokuphula imigomo nemibandela nemiyalelo ye-COVID-19. Sithi uNomagugu Simelane akakufanele ukuba uNgqongqoshe, uZikalala aka-act. Phandle kwaloko sizozibambela amathupha njenge-I-EFF.